Into right. Bangakhahlela abantu. Kodwa bangakhahlela uJehova. Yonke into right. Uma bangakhahlela abantu. Uma bangakhahlelwa izulu. Jesus, Jesus. Uthi akeke njani bathandekayo. Akayikuthula. Uthi akeke njani bathandekayo. Njengoba ukuthi makhe akathuli ngempilo yakho. Akathuli ngomphefumulo wakho. Akathuli ngomndeni wakho. Akathuli ngebhizinisi lakho. Akathuli ngempilo yakho. Jesus, Jesus, Jesus. Uhlushwa kumathiwe lendoda ithule lithi ibhayibheli ngelinye ilanga kwakulade babaprofethi bangabhali kwenza i-altari lithi ibhayibheli benze yonke into unkulunkulu wabo angaphenduli lithi ibhayibheli wafika u-elija lithi ibhayibheli wathi sekakhuluma wamemeza kayi-one kwehla umlilo ezulwini. Oh my God, can I prophesy? Can I prophesy? Izulu malingathuli ngawe. Izulu malingathuli ngempilo yakho. Izulu malingathuli ngawe. Jesus. Hey, Jesus. Ngeke athule. Ngeke athule. Mabathule abathulakho. Uzothulisa abathakathi. Uzothulisa abathakathi. Uzothulisa yeah. Jesus. Jesus. Jehova ngeke athule. Jesus. Emakhathi makhe lo esimkhonzakho akashiwe nothulakho. Bakhona abanye boNkulunkulu banamehlo kodwa baboni, banezandla kodwa bathinti, baney'nyawo kodwa bahambi, kodwa lo wethu wadabula amazulu, wehla emhlabeni, wanqoba ithuna. Jesus. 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 Akathuli. Akathi wathi emakhaya ukuthi makhi ngeke athule ngeyakho impilo, ngeke athule ngempilo yakho, ngeke athule ngomndeni wakho, ngeke athule ngempilo yakho, ngeke athule. Siyaphambili, wanqoba, wafa esiphambanweni, wafela mina nawe. Jesus. Funda mama, mhlale phansi. In the name of Jesus. Nangenxa yeJerusalema angiyikuphumula. Angabe njani bathandekayo? Angiyikuphumula makhi. Usasebenza uNkulunkulu. Usasebenza ngempilo yami. Usazophumelela. Usazothatha imoto. Usazowakha indlu. Usazoshada. Usazoba nemali. Ngoba yena upeace. Jesus. Come on now, come on now. Jesus, Jesus, Jesus. Hey. Usasebenza. Usasebenza, usasebenza. Nje ukuthi ngithatha kancane ngale mkhukhu engihlala kuyo kusazophuma into enzima ngoba uJehova uyasebenza. Ekhona into ezaphuma enamandla. Wangithathi kancane, wangithathi kancane. Jesus. Thathi kancane. Jesus. Beka mama. Ukulunga kwalo kungakaphumi njengokukhanya. Verse number 3, gcina number 3. Nokusindiswa kwalo njengesibane esivuthayo. Njengesibane sijemba bathandekayo. Esivuthayo. Ukuthi kusazokhanya, kusazokhanya empilweni yami, kusazogama, bazobona amandla kaNkulunkulu. Awubeka izandla phezu kwekhanda lakho. Kusazokhanya, kusazokhanya ngempilo yami, kusazokhanya ngomndeni wami, kusazokhanya, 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 kusazokhanya. Wakwakhanya kuLazaro wathi ushonile. Izobheka uNkulunkulu wakhanya ngento enukayo. Wakwakhanya ngento enukayo nabethiwa khona kuyanuka, bathi ungasavuli, wathi mina ngiyavula ngoba ngilando wami. Jesus. Thatha uvesi number 3 ngithandaze, Nkosi Jesu. Izizwe ziyakubona ukulunga kwakho. Namakhosi onke inkazimulo yakho. Ayabona ini bathandekayo? Inkazimulo I declare, I prophesy the glory of God upon your life. I declare, I prophesy ukukhanya phezu kwempilo yakho. I declare, I prophesy ukukhanya emndenini wakho. Jesus' name. Jesus, Jesus. Jesus. Hey. Jesus. Thisha bafuna ukuqeda mama, sizohlala phansi, Nkosi Jesu. Namakhosi onke inkazimulo yakho. Uyakubizwa ngegama elisha. Ubizwa ngegama elisha. Jesus. Aliphume emlomeni wabantu. Yebo uyikhathaza ngabantu babiza ngamagama anjani. Kodwa igama lakho elisha liyophuma enkosini. Yebo thandekayo, bebabiza ngesifebe kodwa ungothandiwe. Bebabiza ngomhlupheki kodwa ngothandiwe. Bebabiza ngesehluleki kodwa ngothandiwe. Jesus, Jesus, Jesus. Ngothandiwe. Igama elisha liphuma kubantu bathandekayo kuJehova. Igama elisha liphuma kubantu bathandekayo. Lithi izwi lakhe liphilile, liyinkemba lehlaba lehlukanise. Uma kusakhuluma yena ngempilo yami, izinto ngizahlukana nazo. Abangithatha ngaba. Hey, Jesus, Jesus. Ncumile ngegama lakho egameni likaJesu. Asime ngenyawo aqeda uthisha egameni likaJesu. Uyakuba ngumqhele wodumo esandleni sikaJehova. Bayini bathandekayo? Umqhele Kuphi bathandekayo? wodumo esandleni sikaJehova. Esandleni sikabani bathandekayo? SikaJehova. Utheni uJesu nakathandaza uthe esandleni sikabani? SikaNkulunkulu. Kanti esandleni sikaJehova siyazalwa. Jesus. Ah, uJesu nakathi baba ngibeke esandleni sami, hayi ukuthi siyafa. Kodwa siyavuka. Hey, Jesus. Kodwa ah,